Hey bafowethu. Hey into ngayazi inkulu kunawe. Uthube wazi ukuthi uSayitsheni Fani Nkosi uyena othathe isikhathi eside kakhulu lapha kuMadlanga. Namhlanje bekuwusuku luka Fani Nkosi lokugcina lapha ukuthatha esifike kuMadlanga futhi uthatha isikhathi eside kakhulu. Esikunothisileke ukuthi hawu amagama wazi wawakhipha amagama umadoda aza amaningi amagama akhipheke lapha aza amaningi amagama akhipheke lapha madoda hayi asazike ezinye zezinto engicabanga ukuthi nangu phela uSayitsheni Nkosi ke igama negama lika CIC uJulius Malema ulivezile nakhona bekufuneka simuzwe uJulius Malema ebhodla nje ebhodlele emswaneni ukuthi uthini ngama allegation futhi a respond nje kahle ukuthi hayi angazani nama allegation ashiwe uFani Nkosi lapha kuMadlanga Commission. Hayi lento ukuthi uvesane uthi uyileader and uyazazi ukuthi uyileader eSouth Africa. Yes, uvese ubhazuluke nje ubhazuluke ngaphandle ke ama-leader yaseNigeria noma yaseGhana noma yaseKenya noma yani and yazi bafowethu kufuneka niyibhasobhe lento wema politician nina nisupport ama-politician bafowethu ungacabanga ukuthi sonke sidla lento eniyidlayo. Ingacabange lokho ukuthi sonke sihlule ukucabanga. Siyakwazi thina ukusicabangela nemndeni yethu. Siyakwazi ukuthi futhi simbone umuntu mayebheda cha lo muntu uyabheda. Ningacabangi ukuthi sesizohamba sisupporta bonke abantu abamabhuli bebhulisha. Uyabona nemelika isenkingeni nje because of amabhuli. So now we're not going to be bullied ukuthi umuntu ethi uyileader eSouth Africa uyalandela bese ezofuna ukuthi ahlohle abantu abangazi lutho ukuthi abalandele bengakuthatha ukuthi nokuthi sonke la eSouth Africa kuzofuneka ukuthi bafowethu ke sibekene eceleni indaba zama politics name khohlwa ukuthi uyihlobo luni lepolitiki beke eceleni igama lepolitiki khohlwa ukuthi uyi-ANC khohlwa ukuthi uyi-EFF khohlwa ukuthi uyi-MK khohlwa ukuthi uyi-DA beke eceleni yonke le nonsense ngoba nisideceive ngalamagama lawa enu bese nibizwa ngama-ground force and mase nibizwa ngama-ground force lapho angazi niveleni benjani nivele nobhema insangu nidli unga vele nigijime ningabisafuna ukuhlonipha ningabisafuna ukulalela kube nzima. It's wrong. Mina I condemn le ndaba yokuthi asizukufuna ukurizina ebese siresponde ngendlela efanele ezintweni ezenzeka emphakathini ezwrong. Instead ukuthi umuntu a responde ebese umuntu efuna ukulwa akuliwa uma kukhona into osola uma ngathi cha ngiyamsola umsomo ukuthi nokuthi okwami ukuthi ngibuye ngizothi hayi ngiyasichitha lezi insolo banginalo ulwazi lokuthi ngiresponde kahle kodwa mozoqhamuka usulwa public nangu uDeputy President uPaul Mashatile ubaliwe kulento igama lakhe liyaphuma lapha kuMadlanga uPaul Mashatile ukuthi uyazana noVusimuzi Khathi Mahlala into ayenzile uqhamukile wayihlangulula kulonto le yabo nangu uGated Mackenzie igama lakhe liyavela futhi naye lapha elokhuzaneni khona liyavela lapha la kuHaddock futhi kuyangixaka kaGated Mackenzie ukuthi uGated Mackenzie wathi nje uma iqeda ukukhuluma uJenam Khwanazi waphuma yena eqala wathi hawu ngizotestify now jikijiki akasabizwa ngapha kwiHaddock ukuthi akezotestify ukuthi wazini yabo sibona nje izolo ngoba eseveza manje esejawu why njawu usidefend kangaka anoke nilinde eqaleni izwe ukuthi kuthiwani before njawu usidefender seniyadefenda ke manje sekuwasha kwecema kanjani yini le niyivikelayo nivimbani yini le nithuswe yini naze nidefenda ngempini defenda ngentukuthelo kanti yini ubani olwa nani mina umuntu odefenda nje ngempi there is something wrong. Ayishunqi intuthu lapho umlilo ngekho khona ilokho esokutshela khona ayishunqi intuthu lapho umlilo ngekho khona futhi please ungangeni nje kwi-comment yami la ungene kuma-comment uzobhala inonsense ungele ngobuqembu ungene ukuthi uyiqembu lakho uzodefend ngangene nje mina uzobhala leyo nonsense la ungisize ungayizwa into le angiyithathi leyo nonsense mina ukuthi usuzobungena ke manje ubhaleke manje kuzobhala i-chapter engaka uyadefenda use your common sense just think
ukuthi lo muntu omdefendayo ngempela uyazazi yini indlela zakhe ngempela zonke. Uyazazi indlela zakhe ngempela zonke. Ubusuzibuza ukuthi okay, ngama-election ka-2024 yini ke leyo party yakho ingazanga yaze yaphumelela, yini ingawinanga, unine ihlala engaka eParliament, yini ingawinanga, and kwenzakaleni after leyo party yakho usuyidefender ingawinanga ngamalengiso uma ukuthi you think your leader is perfect? There is no leader of the political party that will ever be perfect. This is politics. Inento zayo, i-politics umdlalo wamaxoki, i-politics amanga wodwa. That's what I can tell you. So ukuthatha phika ndo so ngala la udefend hey uzo defend this uzozongibuza khona singe isimuka esingene lapha ekuzweni namsazongibuza ngendaba ukuthi hayi wena usuprofet noma uNkulunkulu why manje uCIC uthi ikhona ubufakazi. Ngeke ngathini, ngeke ngamjajani ngoCIC because into engiyicondemnile ngoCIC ukuthi angene yena uCIC azothi u-ball boy uGeneral Mkhwanazi esho public. Ngacomplaina ngikuthi i-response was not respective. I-response was not necessary. Ukuthi ngazi kahle ngazi umnumzana uJulius Malema ngimazi through uKhan uGeneral Khan. Yini wrong ngalokho ukuthi ngazi through because lo muntu akhuya ngaye uGeneral Khan yiphoyisa naye, yabo ukuthi uconnected no Julius Malema akuyona inkinga leyo because umuntu omthetho uconnected no Julius Malema, but i-response ishinto eyiningi. I-response iyimpi, i-response inodlame, i-response yenza ukuthi manje kuzodicilwa isithunzi saGeneral Mkhwanazi ukuthi is a ball boy, uyigwala, is a coward, what. Why? There was no need for all that. That was all what I say. There was no need for all that. So onke lamagama aphume lapha kwaMadlanga, all those people, they will come and testify ukuthi what exactly they have to say publicly. Yini abangayitshela umphakathi. Sifuna i-response right. Uma kuukuthi uyi-leader yomphakathi yase South Africa, remember, you're not my leader. You're not my leader. You're not my leader. Keep that in your mind. But don't come and wanted to deceive people of South Africa ngokuthi uyi-leader ye-political party. One day, that political party will be not there. Will be not there. And it's without the politics, without the politics. If the politics ingasekho, uyokwazi ukuphila without you. We are surviving without politics. Siyaphila nje kahle ngaphandle kwepolitics. Asinankinga siyaphila. Kodwa ngifuna mina abantu uma ukuthi uleader i-political party, hlonipha abantu obalidayo. Hlonipha your members abasupporta iqembu lakho because unama leaders. Futhi musana ukufuna ukuhlomekisa abantu ukufuna nilwe ngabo, ningabakhombisi nane respect nane nhlonipho labantu, yabo. Musana ulokho nihlomekisa ingane zabantu, yabo. Sinazoko sizothola amakhanda ke zikudefend. That's nonsense. You're not a king. Even the king might better the king abed. The king must be told king abed. Yabo. Thwa bayede ibancane. Asikuzwa kahle bayede. But labantu bonke lababalwe lapha naMadlanga, they need to be investigated and they need to be arrested. We need arrest manje. We are sick and tired of being sick and tired. Sikhathele asifune amalida akazoqhamuka esezothuka abantu la esesithuka, asifune abantu bemaqembu amapolitiki abazoqhamuka ezosithuka la uma sisuke esikhuluma. We're not promoting any of the political party here. We are talking ngezinto ezenzeka kumphakathi wethu, country yethu South Africa. We love South Africa. If when you don't love South Africa, siyeke phuma musiloko uzongena la uzofuna ukupromote ama leader ena corrupt. A corrupt ama leader ena masela futhi. Nisijwayela kabi.